Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngisaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo fuze. Omashiya amahle sengathi azoshumayela ngumzukulu kaFolweni umdumo ezala uThumbula Tshatatsha, uTshatatsha ezala uPheshe, uPheshe ezala uMaguyane ezala uVaphi ezala uNokhonjwa. Wena bakini uyabazi uyihlo yamazi ukuthi njengoba ezala umkhulu wakho izibongo zakho umkhulu wakho bani? Uyazazi izibongo zamkhulu wakho? Umkhulu wakho uyazi ukuthi uzalo ubani, ukhokho wakho uyamazi, izibongo zakho ukhokho wakho uyazazi. Noma wena waze esontweni ukuthi uJesu uzalo ubani, ubani ozalo ubani, kodwa laba bakini awubazi wena. Wazi wena amakhosi lawa sekuphakameni ukuthi azalana kanjani, kodwa okhokho bakho awubazi ukuthi bazalana kanjani. Wangena kangaka wazi wagamanxa entweni zesonto, ugamanxa nini kwezakini? Wanolwazi olungaka ngokuzalana kwamakhosi. Wena kini uthini kini? Uthini kini wena? Okhokho bakho uyabazi ubona ukuthi bazalana kanjani? Uyabazi ukuthi balamana kanjani? Kodwa esontweni wazi konke. Makuthiwa nje akukhulunywe ngokwesonto, uhamba phambili kukona. Awugeji umlando wesonto wazi njengoba unjalo. Mawungabuza ukuthi uJesu uzalo ubani, uzoqhumela phezulu usho uhlehle, kodwa masikubuza ukuthi ukhokho wakho uzalo ubani, ukhokho wakho uphi, indlu yakhe kona ikhona yini egcekeni lakini, ngeke uzukuphawule lokho. Akuyona into futhi ozihlupa ngayo ukuthi egcekeni lomuzi wakini akwakhiwe phela, kwakhela ukhokho wakho. Kodwa konke okwenziwe esontweni, makuthiwa nikela okweshumi uyakunikela, makuthiwa khipha imali nje esontweni uhamba phambili. Yonke into iqala ekhaya. Kunombhalo obhalwe kule ncwadi enomlomo obovu othi lo mbhalo, hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande emhlabeni. Uyihlo nonyoko yibona uNkulunkulu bakho bokuqala, ekufanele ukuthi yonke into iqale kubona kuqala. Yonke into iqala ekhaya. Hayi lento yokuthi abantu babe bakhulu emasontweni kodwa emakubo bayihluleka ukwenza izinto. Yonke into iqala ekhaya. Imali oyisebenzayo yasekhaya akuyona yasesontweni, akuyona yokwenza izidingo zesonto, eyokwenza izidingo zakini, hayi zasesontweni. Ziningi izinto nezimfundiso abantu abazifundiswayo emabandleni, abazifundiswayo emasontweni abakhonza kuwona. Ziningi kakhulu. Engikuzele namhlanje nengifisa ukukudlulisa emhlabeni wonke ejikelele. Uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele phambili. Uyoze ubathole bonke labantu laba abafundisa imfundiso emabandleni. Yabona bafowethu nodadewethu, inkolo leyo kukhonza uNkulunkulu nesintu, lezo zinto lezo zombili azifani, izinto ezibili ezahlukene. Uma ngigcina izinto zesintu, ngisuke ngizigcinela amathamba alele phansi kothula lomhlaba okhokho bami. Uma ngihamba ngiyobakhonzela, ngizokwenza isibonelo ngami. Uma ngihamba ngiya kwaShembe ngoba khonzela, ngisuke ngoba khonzela lapha. Akukho kwesintu engizofike ngikwenze lapha, kodwa ngizofike ngibakhonzele ngoba ukusuka kwami ekhaya ngiya kwaShembe ukoba khonzela okhokho bami. Njengoba laphana kukhonzwa umkhulu womkhulu, ibona abangithumile ukuthi ngihambe ngokhonza. Kodwa ekhaya uma sekufanele ngenze okwasekhaya, ngisuke sengenzela bona. Angikwazi ke mina ukuthi izinto ekufanele ngizenze ekhaya ngizohamba ngozenza esontweni. Ayikho leyo nto leyo. Uyabona emabandleni into ekufanele ukuthi bayenze manje, kufanele bame
ukuthi manje izinto ezithinta isintu bakhulume nangazo emabandleni ngoba bayaziphambanisela kakhulu. Nina nikhuluma izinto zesintu nidihlanganezele, yekani okungcono, khulumani ngoNkulunkulu. Yebo bakhona abantu abathi bekhuluma izinto zesintu emabandleni bazikhulume kahle, bafundise kahle abantu, babayalele kahle abantu. Kodwa iningi labantu liyabadukisa kakhulu abantu. Ningabobona webantu nina nidukisa abantu emabandleni. Ningabobona ngoba abantu bengabuyi ukuzonitshela ukuthi lento enibatshela yona ayikho, iyabalimaza kakhulu. Abantu abaningi emabandleni bayathanda ukushumayela ngezinto ezithinta isintu. Uma beshumayela ngezinto ezithinta isintu kodwa babe sebefuna ukuthi zilungiswe ngendlela yenkolo, ayikho leyo nto leyo. Ayikho into ethinta isintu ongakwazi ukuyilungisa ngendlela yenkolo, ayikho. Lo muntu osuke ekutshela leyo nto usuke ekutshela into engekho lo muntu. Mina ngizokwenzela isibonelo manje sezinto ongeke uzilungise ngenkolo. Uyabona uma kuthiwa unenkinga yemoya, ngeke imoya uzuthandazelo bese kuthiwa imoya yakho isi-right. Leyo nto idinga ukuthi uyilungise ngendlela ekufanele ukuthi uyilungise ngayo. Uma kuwukuthi nje kunegobonge elikhaleleka kuwena, ngeke uthandaziswe, ngeke futhi uhambe uthi uyonikela bese leso simo sakho siba ngcono, ngeke. Okungenzeka ithongo lingakuyeka wena ucabanga ukuthi usuyilaphile leyo nkinga, kanti uyothi mawuzala ingane bese leyo ngane iphinde nayo yembathwe leyo moya, lezi zinto ebedhlupha wena bese zihlupha ingane yakho. Umuntu osuke ekudukisa mekutshela ukuthi ungalidli igobongo, hamba uye esontweni uyonikela. Ayikho leyo nto leyo. Awukwazi ukuthi igobongo uzohamba uyolunikelela bese ucabanga ukuthi ngokulinikelela kwakho ngeke lisakhaleleka. Igobongo lisuke lifuna abantu abadala kuwe. Uma befuna ukudla impande ngeke ubajike ngomthandazo, ngeke ubajike ngomnikelo ukuthi ngoba naku usunikelile igobongo lisezukhaleleka phezukwakho. Bangayelula intambo uma bekubona ukuthi awufuni ukukwenza lokho, kodwa mhla wazala ingane uyozala ingane egqilazekile, uyozala ingane yembethwe imimoya yakho lena wena owayinqaba. Bese ingane yakhe iyaqala iyacindezeleka esikoleni ayifundi kahle. Lento engiyikhuluma ngikhuluma into engiyaziyo, engihlala mihla yonke. Kufika abantu abanalezo nkinga ezinjalo, siqale phansi sizilungise nabantu abekade besontiwe imiqondo yabo emasontweni. Kwathiwa hayi indaba emoya ayikho. Thandaza, wathandaza imoya vele emiyeka nje. Wazala ingane yakhe manje iyafeyila esikoleni. Ingane yakhe manje awufuna umsebenzi ayutholi. Isihlushwa ile moya yakhe ayinqaba ngenxa yenkolo. Ngana niyaphambanisa. Okwesintu niyathanda ukuthi nikuhlanganise nokwenkolo, kanti inkolo iyodwa eceleni nesintu sisodwa eceleni. Okwenzayo ekhaya awuyiphathi indaba esonto. Mawenza imisebenzi yasemsamo ngeke uthathe imithetho yasesontweni uzoyifaka emsamo yakini. Uma wenza okwasesontweni awukwazi ukuthatha imithetho yasemsamo wakini uyoyifaka esontweni. Uyabona nje esontweni kuyathandazwa esontweni. Awukwazi ukusuka kini nempepho uhambe uye esontweni uthi wena uzoqala ushisa impepho okuqala. Awukwazi ukwenza lokho. Kodwa isintu sethu namakithi ayakwazi ukuyihlonipha inkolo. Ukuthi uma senza izinto siyaqala ngokukhuleka kuqala. Sicela umkhulu womkhulu ukuba benathi kulomsebenzi esiwenzayo. Kodwa ngaloko akusho ukuthi uma sekufuna sithatha izinto zesonto manje sizozifaka la. Hayi akuhambi kanjalo, akuhambi kanjalo. Mina nje yabona mina inkolo iyalazi ibanga ekufanele ukuthi lihambe. Mina bona makuthiwa senza umsebenzi kofuze. Ukuthandaza ngingathandaza ukuthandaza, ngicela uShembe ngoba ngiyamazi uShembe ukuthi umkhulu omkhulu. Futhi amakhehla angembethe angifundisa ukuthi uma ngenza into ngibiza uShembe kuqala, ngimcela ukuthi abe khona kulento esizoyenza. Bese kuyimasi yalapha empepheni, uyabona? Kodwa hayi ukuthi ngizolumese ngemphepheni sekufuna manje sifake iMnazaretha. Hayi ayikho yonke leyo nto. Sizothandaza uMnazaretha siqede bese siyayikhumula siyibeke. Futhi uma sesikhuluma emsamo siyiphathe indaba kaShembe lapha emsamo. Yikithi leli umsamo wakithi lo ukhuluma indaba yakini, ukhuluma indaba yokhokho bakho.
hayi ukuthi manje uzoloku manje uthandaza manje empepheni, akuthandaza empepheni. La kuthandaza khona ke esontweni nasendlini yokuthandaza lapho kini egcekeni. Indlu lene kuyiyona enayakho ukuthi nizothandaza kuyona, iyona ekufanele uthandaze kuyona. Hayi ukuthi uzwa lapha endlini yabantu abadala ushisa khona impepho, la ukhuluma khona nokhokho bakho. Wena manje kufanele ngabe ukhuluma nokhokho bakho usuyathandaza. Ayenziwa leyo nto. Uma nje usukhonza wakhindlu la uzokwenza khona imithandazo, indlu ezokwazi ukuthi ihlale lo moya wakho owawemukele enkolweni yakho waphinde wawembathiswa ngenkathi usubhajadiswa, ukuze wonke umthandazo wakho uzonoma uyibiza lengelosi ekwembethe kube ukuthi ubiza ingelosi ekwembethe nje inayo vele indawo la ihlala khona, la uzothi uma uzokhala khona ufisa ukucela kumkhulu omkhulu ukwazi ukungena kuyona. Mawufuna ukucela futhi kokhokho bakho uzohamba lapha kuleya ndlu yakini yasemsamo. Manje nake bafowethu la ngikhona ngekutheni emabandleni uma kuukuthi anazi ukuthi kufanele nithini ngesintu, anazi ukuthi kufanele nithini ngezinto ezithinta isintu ezibahluphayo abantu, thulana okungcono, khulumani ngoNkulunkulu kuphela. Ningakhulumi ngezinto ezithinta isintu ngoba anazi ngazo. Baningi abantu esike sibezwe bekhuluma belahlekisa abantu, kodwa ngesizathu sokuthi bayahlonishwa, ngesizathu sokuthi banezikhundla, bakhulu emabandleni. Uthola ukuthi abantu bayayithatha leyo nto, bayenze kodwa ekugcineni iphenduka ukufa. Uma umuntu isimlimaza leyo nto bese agijima ezekuthina, azothi impunga yesintu ngenza ukuthi nokuthi kade kuthiwa ngenza u1 no2 no3, kunamhlanje ngenkingeni. Mase umbuza umuntu uthi awubuyeli ngani khona lapha esontweni lakho, ufika ubatshela ukuthi lento enathi angiyenze isingenzela u1 no2 no3, izinto zami manje azisalungi. Ngoba bafowethu esontweni kukhonza umkhulu womkhulu, esontweni kucentwa indlela yethuna. Ingakho ngithi bonke abantu manje abakhuluma izinto ezithinta isinto abangenalo ulwazi lwazo nezingakaze zibahluphe lezo zinto ukuze babone ukuthi ngempela zizinto ezisebenzayo, abake bame kancane. Amabandla lawa nabantu laba basukuma bagxeka iziphiwo abake bame kancane. Iziphiwo ziyabahlupha abantu uma bengeke baze bazilungise. Umuntu asukume emakufanele ukuthi aluleke umuntu ekukhaleleka igobongo kuye ngoba nake yikholo bese azothi igobongo lidliwa mesusu yikholo. Abake bame kancane ngoba ulwazi bayashoda ngalo. Ayikho into ethi umuntu mesekholwa akufanele adle impande. Ayikho into esho njalo. Uma impande ikhalelwa abakuye egazini kufanele ukuthi ayidle. Thatha impahla zesonto uzibeke udle impande, uma usuqedile ukudla impande bese uyabuyela uhambe ohlambuluka usho ukuthi kade ngidla impande abantu abadala ngokuthunywa nokuyalelwa yibona. Baningi abantu esebelahlekisiwe kakhulu emabandleni. Kwathi umuntu ukukhaleleka impande kuye base bemtshela ukuthi leyo nto leyo iyumngcola. Into lena yamadimoni ungalinga uzuyenza. Zavaleka izinto zakhe impilo ayisayi phambili. Bese bamkhohlise bathi thandaza. Uyothandaza kuguga amadolo. Uyothandaza kuguga amadolo. Uguqa uthandaza ngeke kwenzeke lutho. Ngoba kuwe kukhaleleka impande. Uma ube nenhlanhla kwenzeka bayilulile intambo. Bazophakama enganeni yakho. Bayifune leyo mpande leyo wena owagoloza ukuthi ubadlele yona. Awukwazi ukuthi ungathi unesiphiwo ngoba nakusewamukela inkolo la uzokhonza khona umkhulu omkhulu mhlawumbe ukhonzela abalele bakini njenganami bese wena uzothi akusafanele ukuthi ulungise izinto zabantu abadala. Yikho konke leyo nto leyo. Labantu abafundisa abantu leyo nto abayiyeke manje. Uma bengazi ukuthi kufanele bakhulume ngani abavele bakhulumeke manje ngenkolo kuphela, bakhulume imithetho yayo inkolo. Omunye kangasho ukuthi umthetho wayo inkolo ukuthi umuntu mase samukela inkolo akasazenza izinto zabantu abadala. Umthetho ophambene loyo. Umthetho ophambene noma ngabe ubani owubeka lo mthetho uphambene ngoba akakwazi umuntu ukuthi angathunywa abantu bakubo ukuthi akahamba enkolweni. Uma sefika enkolweni afundise ukuthi akangasabalaleli abantu bakubo ukuthi abasize kanjani ngoba phela makuthiwa yidla impande abantu abadala akushiyo ukuthi ithakatha lapha.
angabe ngiyezwa ukuthi kuthiwa lo muntu akathakathi kodwa lento azoyenza izokhulula abantu abadala bakuyena. Le mpande kukhulunywa ngazo zimpande ezadalwa umkhulu omkhulu wazidalela kona ukuthi zokwenza leyo nto. Uyabona nje mina ngikholelwa kakhulu mina emaphilisini lawe nikholelwa kakhulu kuwona emabandleni eningashumayeli ngako ukuthi abantu abayeka amaphilisi kodwa imishanguzo yesintu amakhambi emvelo niyakwazi ukusukuma nikhulume ngawo nithi angcolile. Kufuna nibatshele nje abantu ukuqonda ukuthi thina la kule nkolo yethu sicindezela yonke into yomuntu ompisholo kodwa siphakamise yomlungu ngoba belungu ave nibasaba belungu. Yonke into abelungu iqondile. Makufanele ukuthi nihambe niyezigodlweni zabamhlophe amakhemesi kulula ukuthi nihambe niye khona kodwa moke wabona elinye lamalungu ebandla liye esigodlweni samageba liye esigodlweni sakhabazela sekuba indaba enkulu ngoba usuke waye esigodlweni somuntu ompisholo osebenzisa amakhambi emvelo kodwa mesigodlweni sabamhlophe ninana medical aid ezigodlo zabamhlophe kodwa niyakholwa. Yithi mawukholwa kukhona izinto ozishayayo ungahlungi ungashayi lezi zabantu abampisholo kuphela shaya nalezi zabantu abamhlophe. Uyabona nje kukhona izinto bafuthe ezingalungiseki esontweni ongeke uzozilungisa esontweni njengoba ngisho ngithi impande noma ungahamba uyonikela ngeke noma ungaya kushembe uthi uyonikela ngeke uzokutshela ushembe ngoba uyiqiniso uzokutshela ukuthi hamba odla impande yabantu bakini bese ubuye uzohlambuluka. Kodwa ngoba manje wena inkolo isikwenza isiphukuphuku sangempela ngeke wena uzukwenze lokho ngeke ukwenze lokho uyohlala ugqilazekile. Baningi abantu abagqilazekile omunye uthola ukuthi uyagula bandla ushawa ama-piles omunye ushawa ama-ulcer kufanele aphuze imbiza ezokwazi ukuthi imelaphe athi yena uyakholwa. Uyabona ukuthi lo muntu lo inkolo isimenza isiphukuphuku sangempela ngoba akasaboni nento ezomsiza akasaboni nento ewusizo kuyena. Bese sibuye size la kulento yokuzala wembethe. Yabona lento yengubo. Lento yengubo ibaqedile abantu abaningi. Kunezinsizwa ezike zafika ezintathu lemiphelandaba. Zithi lensizwa lezi zahamba zona zaya konikela ngabatshela ngathi bafana bakithi nanilungisa into ngendlela engeyona. Ngazitshela mina ngathi yabona lento enaniyilungisa yokuzala wembethe angiyona into ngihamba uyinikelela leyo nto kushembe. Leyo nto ifuna ukulungiswa kini. Iyisiko ekumele lilungiswe kini hayi esontweni. Ayilungiswe esontweni leyo nto. Leyo nto udinga uyilungise emsamo wakini ngoba kuyona yasesontweni yasemsamo wakini. Manje uma sisazoqhubeka siphambanisa izinto abantu bazohlupheka kungafanele. Uma wazalwa wembethe nje sizokuchazela thina ukuthi ukuzala kwembethe kusho ukuthini. Uma ufuna ukuyilungisa leyo nto uzoyilungisa kanjani? Bakhona nabanye abantu abakwazi ukuthi ke bakulekelele ngoba into ebucayi leyo nto njenga nensizwa le umfuka amashimane. Uyakwazi ukukulekelela uma ufuna ukuthi akulekelele ekutheni ingubo yakho ukwazi ukuyembula kahle. Uma ufuna ngisikucacisele thina sokucacisela ukuthi leyo nto le akuyona into ekufanele uhambe uyinikelela. Ungaya kodwa ukonikela kushembe. Ngoba ingubo yakho wena uzwa ngendaba ukuthi wazalwa wembethe. Simcela ushembe ukuthi leyo ngubo leyo uzoyembula. Ayilande manje ngokomoya. Uma kuukuthi bayisebenzisa, bayithwebula, bathwebula inhlanhla yayo. Ushembe akasilekeleleke lapho ekutheni njengoba bayithatha bayisebenzisa, bayisebenzisela ubumnyama, ayingasasebenzi. Ayingasabasebenzeli laba bantu ayibuye manje izosebenzela wena. Asithi masiyivusa ngembuzi kube ukuthi laba babeyintshontshile beyintshontshela ukuganga ngayo ingasabasebenzeli ayisebenzele wena manje. Simfaka lapho kushembe ukuthi asilekelele ekutheni njengoba yantshontsha noma yalahleka kasibuyisele yona ke manje ngokomoya. Sithi masihlaba lembuzi siukhipha lomhlwehlwe kube ukuthi le ayiguqule ibe yile yalahleka yenze lo msebenzi kwakufanele ukuthi wenze. Ngokunikela kwakho kushemba kusho ukuthi musu ukuligcina lesiko kufanele uligcine lesiko ngoba into yethongo. Manje umuntu osethwele inkolo kakhulu ngeqoma sovela kutshela ukuthi hayi lento kulungisa ingubo ayikho. Hamba wena onikela kushemba uyakukhohlisa lowo muntu loyo. Mawufika kuyena ushembe uzokutshela ukuthi ushembe hamba okwembula ingubo. Ngimthanda lapho ushembe ngoba ushembe uyiqiniso.
awuzuthi uma ufika kuyena esekukhohlisile lo okukhohlisa ukuthi yonke into iyanikelelwa bese ucabanga ukuthi uma ufika kuShembe uShembe uzofika athi inkosi kubusise uzothi inkosi kubusise hamba oyembula ingubo ekhaya kini ngoba ukwembula ingubo kuyisiko vele kufanele ukuthi ulenze ekhaya kini kodwa kunemigudu ethile elandelwayo uyabona ukuzalwa wembethe kuyinto ehlukene ngokwezigaba zakhona ukhona umuntu ozothi uma ezombula ingubo kufanele ukuthi akamiselwe inkamba kuqala hayi ukuthi wona wonke umuntu kodwa kuya ngokuthi lowo muntu kwembatha kwakhe kumi kanjani hayi angawageqa amagula ngoba ngemuke kodwa la bengikhona bengekutheni nini emabandleni enidukisa abantu enikhuluma izinto zesintu bese niziphambanise ake nime kancane manje khulumani ngoNkulunkulu elimkhonzayo niyeke ukukhuluma ngezinto zomsamo niyeke ukukhuluma ngezinto ezithinta isinto emasontweni ngoba baningi abantu enibadukisayo niyeke ukululeka abantu ukuthi abangazilungisa izinto ezithinta isinto ngendlela ekufanele bazilungise ngayo nithi abazilungise ngokwenkolo inkolo ayizilungisi izinto zesintu inkolo ila kukhonzwa khona umkhulu womkhulu ila kucentwa khona indlela yethuna hayi ukuthi enkolweni ila kulungiswa khona izinto ezithinta isinto enkolweni akukhona ngisho nala kulungiswa khona izinkinga zabantu kodwa abantu sebengayiguqula nje inkolo bayenza indawo la kuxazululwa khona izinkinga umuntu uma enenkinga akeze khona kusho ukuthi sekuyasetshenzwa manje umsebenzi wokwelapha enkolweni thina inkolo siyazi kuyindawo la kudunyiswa khona umkhulu omkhulu asiyazi kuyindawo la kusizwa khona abantu ezinkingeni ezibaphethe kodwa izinkinga eziphethe abantu sizaza abantu besizakala kulabo bantu abaphiwe kuyadida lokwamanje ukuthi umuntu unenkinga kube emsamo kunenhlambuluko efuna yenzeke kube emsamo uhamba uye esontweni kunomsebenzi okhokho bakho okhalelekayo uhamba uye esontweni kufanele umuntu enze isithebe enze lokhokho bakhe uhamba uye esontweni yonke into nje bahamba baye esontweni musa ukuthatha lezo mfundisoze musa ukuthatha leyo nkohlisa abakukhohlisa ngayo izinto zomsamo wakini uyozilungisa kini emsamo ngeke uzilungise esontweni ungacela ukuba bakuthandazise ekutheni mhla usulungisa lezo nkinga zakini zikwazi ukuthi zilunge umkhulu womkhulu abe khona kulo msebenzi oyobuwenza wokulungisa izinto zakini zasemsamo hayi ukuthi inkinga zakini zasemsamo uzohamba uye esontweni uyozilungisa khona esontweni wazoyijabula bo esontweni akukhona kini esontweni futhi akukhona la kuxazulwa khona inkinga esontweni kudunyiswa uNkulunkulu kucentwa indlela yethuna hayi angime angawageqa amagula ngoba ngemuke sibuyile bafowethu siyimpunga yesintu imifanekiso eqoshiwe sizaloke siyifaka nje saloke siyifaka nakuba ke eminye efana nayo le ithela upelepele esilondeni kodwa iqiniso ilona ekufanele ukuthi sikhumbuzisane lona iqiniso ilona ekufanele ukuthi sifundisane lona inkolo isixove kakhulu isintu inkolo izibulele kakhulu izinto inkolo yonke into nje isifuna inkolo ukwengamela kuyona kanti akufanele yenze njalo hayi ake suthathe lo mfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu zikhona nezincwadi esizilobile indlela yesintu sibhalile ngokwembulwa kwengubo la sifundisa khona abantu sithini isintu nayo ikhona amavahla abahlosile asezoba khona uyokhuluza ukhokhobe nayo ikhona uyazithola ke le ncwadi zonke ngokushayela le nombolo zethu ozibonayo le screen sakho suthathe kumfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga